kuzolunga, kuzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafithu shapho kunjani ngithembe ukuthi ne-grand ngithembe ukuthi niyaphila mawuthi ke usanda kujoina kwi-channel please ngicela wenze nje okulungile ulike i-video usubscribe kwi-channel okunye okubaleka kakhulu ukuciphiza i-notification bell ukuze mangifaka i-video uthole i-notification. Transfer news kwi-Betway Premiership njengamanje ngizobethulela ama-confirmed transfers kwi-Betway Premiership njengoba ku-January esiphakathi nayo isizini isikhathi sewindi lama transfers ama-clubs kwi-Betway Premiership ayapheka ayathulula khona abadlali abahambayo khona futhi ke abadlali abajoyina amaqembu amasha. So bafethu ngizoqala nge-Orlando Pirates okuyiyona club enkulu njengamanje esikhombise ukuba active during isikhathi sewindi lama transfers. Orlando Pirates ke bafethu sike sezwa nangaphambilini ukuthi Orlando Pirates ngathi izinto seyihamba kahle isiya ngokumthola umdlali ogijima as attacking midfielder kwi-Stellenbosch u-Andre de Jong wase-New Zealand. So namhlanje ke Orlando Pirates kumhla ka-5 January Orlando Pirates isik-announcile lokho ukuthi ke u-Andre de Jong from Stellenbosch FC njengamanje usejoyine i-Orlando Pirates. Sekhona ke kwi-Orlando Pirates i-Orlando Pirates ke futhi isanda khipha i-statement sokuthi ke Orlando Pirates ke umdlali wayo esimthatha ngokuthi ke uyi-new signing uSinoxolo Kwayiba. uSinoxolo Kwayiba i-Orlando Pirates yamsayina from Kwichipa United kule season esikuyona sasikade soqala le season esikuyona ke njengamanje nokho ke izinto kushuthi ke ayihambanga kahle kwi-Orlando Pirates. Sonke sikubonile lokho uSinoxolo Kwayiba akumsebenzelanga ukujoyina i-Orlando Pirates. I-situation yakhe ngiyifanisa noTsepo Mashulowani Orlando Pirates yamsayina from iBaroka FC then ke izinto zangahamba kahle besikhona sibuka sibonile ukuthi umfana ngathi ke izinto ayihambi kahle kwi-Orlando Pirates then ke i-Orlando Pirates yase imbolekisa kwi-Sekhukhune United. Siqhubeke nama-transfer news. Former Orlando Pirates midfielder Miguel Team useyitholile ke i-team ayijoyinile okuyi-Cape Town City ekwi-Motsepe Foundation njengamanje. Orlando Pirates yamkhulula before sibe kule season esikuyona njengamanje ebekwi-free agent but ke nakho ke sesiyabona i-Cape Town City isimtakulile uMiguel Team. Then ke bafethu kunomdlali oke walinkwa kwi-Orlando Pirates waphinda walinkwa kwi-Kaizer Chiefs uDavid Titus from Stellenbosch FC. Namhlanje iStellis sesivele samgixabeza futhi ngenye i-contract okusho ukuthi ke makhona i-club mhlambe emfuna serious kuzoba ukuthi ke mhlambe ke iStellenbosch FC ngabe mhlambe kune prize esimdayisa ngayo then ke lo club yobe isikhipha leyo prize leyo eyobe ifunwa iStellenbosch FC. Bese sehla njalo siya eThekwini kwelikaBanana uSuthu olumabheshwa nkone lenze into engicabanga ukuthi ke ijabulisa bonke abalandeli be-Orlando Pirates. Zulu asayine i-former noma ngithi ke i-legend ye-Orlando Pirates uThabo Mngomeni as i-assistant coach kwi-MDC yawo ke AmaZulu ngokusebenzisana noKat Lentshisi okuyena oyi-head coach yamaZulu FC. So bafithu ke iwona ama-transfer news ase-confirmed njengamanje kwi-Betway Premiership. Engicabanga ukuthi kuJanuary emude kakhulu kukhona okuningi impela esisazokuzwa makukhona ngizophinde futhi ke ngize la kwi-Mnesi Media engizokwethulela lawo ma-transfer news. Okwamanje ke bafithu ke i-video esibambe la okwamanje ngivumele ngithi nje bye bye.